Amakhulu abantu abeseka umholi webandla Enlightened Christian Church uShepered Bushiri babuthane ngaphandle kweNkantolo beyomeseka yena nowakwakhe njengoba bevele enkantolo yemanje yasePitoli ukuyofaka isicelo sebheyili. Abaxhasi bakaBushiri bathi akanacala akadedelwe futhi bakholwa ukuthi leli cala aliqinile. My prophet is innocent. I don't know why South Africa is prosecuting a prophet like this because he is innocent. Kube nokubhekana ngeziqu zamehlo phakathi kwabalandeli bakaBushiri kanye namaphoyisa bethi amaphoyisa ayabahlukumeza. I was with my speaker. The police come to us and he beat me and he dragged my speaker and he destroyed my speaker. uBushiri nowakwakhe uMary baboshwa ngoLwesibili ngezinsolo zenkohlakalo kanye nokushushumbisa imali ebalelwa izigidini ezilikhulu zamarandi. Kusenjalo estatimendeni uBushiri uthe akawaqondi amacala athweswe wona ngoba akasiyena usomabhizinisi kodwa ungumfundisi ophila ngaphansi kwemigomo eqinile. Okudidayo ke ukuthi abamesekayo bathi ungumfundisi futhi ungusomabhizinisi. I know Major One he got his own business. He never touch somebody's money. What we seeing here is a xenophobic.